Ngiyanibingelela bafowethu kuzona zonke iy'nkalo la kufinyelela khona lo mbukiso enobuka njengamanje. Namhlanje-ke umhla ka-9 August usuku-ke la khona olubizwa ngosuku labantu besifazane. Ngifisa nje wonke umuntu wesifazane Nkosi yami emhlabeni wonke jikelele uNkulunkulu anihlenge anilonde ngakho konke enikufisayo kwenzeke. Bese kuthi-ke bafowethu ngisho nginikhumbuze nansi indaba enkulu. Ngomhla ka-12 Saturday lesa kuyona laphana ePeople's Park eThekwini kunomcimbi omkhulu ke laphana obizwa ngeMpucuzeko Maskandi Festival, la khona bonke abaculi bakaMaskandi abasuke bezozikhombisa ukuthi bona bahobani ekujabuliseni abantu nabalandeli bonke jikelele. Phuthuma ke uthole ithikithi lakho, ilu 150 nje vo general. Ngizwile ukuthi amathikithi kuthiwa abafethu ayaphela. Ungaphuthelwa ngomhla ka-12 Saturday, woza uzojabula. Kulo nyaka ke kuthiwa liyabhubha, ungena ne-camp chair masukhathele uhlala phansi. Saze saphucuzeka ke singamabhinca nathi emhlabeni asibancinyana. Wozanini ke bafowethu, iyanibiza inkosi kaMaskandi, iyanibiza king of the kings, iyanibiza president of the Blue Nation. Ahlanganeni khona ePeople's Park Saturdays. Khumbule namathikithi e-VIP asiya ngomtsha wendoda. Ungakhali, ungaphuthelwa, asidibaneni khona eThekwini. Ngiyabonga.